Emakhosini mangwana Ndaramaye Shewe bakwethu umkhuloti from 131 Marshall Street, Johannesburg CBD. Ngifuna uyazi ukuthi each and every day angikhetha usuku ngiyaconsulta nabantu ngemali engange 500 rand. I repeat again, ngemali engange 500 rands ngiyaconsulta nabantu. Uyafika uconsultele ungutshela ukuthi inkinga zakho zikuphi, then wena uconsultation yethu you will then decide ukuthi ubuya nini ukuze ngikwazi ukuthi ngikusize. Ngakusiza the very same time noma ngakusiza when you come back, kusuka ukuthi wenza nini. Mamela ngwaneso, namhlanje kuba ngohlanga lemali. Uhlanga lemali into enkulu. Uhlanga lemali it's a genuine spirit. Uhlanga lemali imithi eyenzwa yinto eyenzwa ngemithi yenhlanhla kuphela. No sithwalo involved, akunagazi involved. Uhlanga lemali impande ekwazi ukwenza umuntu ukuthi imali ihlale kuyena. Mkhuloti uma ufaka uhlanga lemali, I know uhlanga lemali bese libiza imali engange 10,000. Uhlanga lemali manje malini? Uhlanga lemali libiza imali engange 5,000 rand. Uhlanga lemali yinto ehlala kuwe. Uzowena uma umuntu uhlanga lemali ihleli kuwe, for example umuntu ogembulayo, for example umuntu onebusiness, umuntu osebenzayo, ufuna inhlanhla emsebenzini, ufuna inhlanhla kubusiness, ufuna inhlanhla kwikhampani yakho iranayo, udinga ukuthi sikufake uhlanga lemali. Lolu hlanga lemali liyadonsa. Lolu hlanga lemali liyenza ukuthi umuntu ogembulayo awine kuma gambling games. Lolu hlanga lemali lenza imali. Khona umunye umuntu ukimazi utshela ukuthi mina Mkhuloti imali ehlanga lemali anginayo. Angina imali ehlanga lemali. Kodwa umuntu wakhona hlezi thenga ikheberesh. Each and every week uthenga ikheberesh. Each and every week uthenga ikheberesh. Ngizomunye ekhuluma into enthusayo athi yena uthenga ikheberesh nga4 each and every week. Lezi ikheberesh zonke zimudla imali enga200. But wena awunamali yokuthi uze nyangeni usizwe ukuze impilo yakho ibe ngcono. But imali ekheberesh unayo. Imali ukuthi ikheberesh zikudle imali viki neviki. You can imagine ikheberesh izu4 ngeviki. 4 ikheberesh. Athi give me sometimes mangisuka nje emsebenzini ngiyengithola nje ikheberesh ezizu3 zingisede ezu3 ikheberesh ezu3. You can imagine ikheberesh ezu3 in one day bese uzibize ukuthi umuntu uyaphila kahle ekhaya. Kwesinye isikhathi athola ikheberesh ezu4 ngeviki. You can imagine. Why don't you take that money wenze into engcono ngayo? Muthi kule asije isikheberesh, asije isikheberesh. But asukwenzeli nix. At the end uyagula. You don't know ukuthi uguliswa ubani. Uyogulisa umfazi endlini osidlalele. But wena ulijoye ngekheberesh la emgaqweni. Isikheberesh sokwenzelani engcono? Isikheberesh sokwenzelani engcono? So naki magalo bathola nakuno ingqondo zabo kahle zisebenza kanjani. Uyimile ngesikheberesh, ngapha usebenzi but isikheberesh ubusiness. Ngapha uthola umsebenzi, ulo uthi umsebenzi awutholi, omunye umuntu uyasebenza but mesebenza uyimile ngesikheberesh. Hayi mina ngeze ngenyangeni ngiyodla imali. Uyodla imali yosizwa. Ngamamidlo ikheberesh. Uziba handlo uyazi kahle njengoba ngingena kulo muntu kunabantu abangenela. Maybe it's 15 ngaphambi kwami, noma it's 17 ngaphambi kwami, noma it's 20 ngaphambi kwami, kodwa uyangena. Uspend something like 4 point something, 3 point something a month ngekheberesh. But uyahluleka nje ukuthi uze kuMkhuloti ngwenzele nje into enhlanhla into yokuphila. Weekend kasikheberesh. Udumiselo, akudumiselalo. Udumisesethi lo udumisese. Kuri ngiphuza wenza la. Nakongu. Ngiyiphuza. Kitabenye. Uma umuntu uthi Mkhuloti mina ngine business. Ngifuna into enhlanhla strong. Mina Mkhuloti ngumuntu engisebenzayo but ngifuna into enhlanhla strong. Mina Mkhuloti ngiyagembula kodwa ngidinga into enhlanhla strong. Ayikho enye into engayisho. Uma ungenalo uhlanga lemali emzimbeni wakho inkinga ngoba into ekwenza ukuthi
uattracte imali yini. Kunabanye abantu umbheke nje so umushebile wamona remoto sithi kuye empilweni yakhe akazabona imali engane 20,000 so ngesandla. Umbhekile lo muntu uyambona ukuthi lo 20,000 kanje akazayibamba lo 20,000 kanje akazayibamba lo. Umushebile kamahlo uyakwazi ukumonje lo muntu lo 20,000 ngesandla akazayibamba lo. Umbheke emehlweni ngaphakathi umushebile angeke aze ayibambe ngoba ayikho into ebiza imali ukuthi ize kuyena. Imali umoya mthwele kasiwuki. Money is a serious spirit. Imali umoya. Imali iyala ibizwa khona. Imali iyala ifunwa khona. Imali iyala iyamkelwe khona. Manje le mali lesiyayiqoba. Manje uyiqoba le mali lesi, manje uyiqoba le mali lesi. Sifake imithi yethu ovuma bethu bonke. Sifake umavula valo bethu bonke. Ngokuhlwa kumhlaba nemintsizi ngiphume igama. Manje ufaka yonke lento le. Sigqabe ngalento lemzimbeni wakho before ukwenza anything. You need to steam. You have to steam. Kumele sigeze. Manje ukugeza, siyageza, manje ukugeza siyasteama, after steaming siyageza. Manje ukugeza, ngufake lento emzimbeni, ngugqabe ngalento emzimbeni wakho. Manje ugqaba ngalento emzimbeni wakho. Then you can live your normal life. Uzidlela imali, yoma promotion, into zakho ziyenzeka. Hlanga le mali, libiza nje imali nge5,000 rand. Akudingakala ukuthi ukwenzele ukuthi. But uma umuntu you enjoy impilo yokupheka. You enjoy impilo efunayo. There is no problem. You can enjoy it. Kodwa ngelinye ilanga kuzwa nelanga la uzothi Nkosi yami I wish ngaya kuthi. I wish ngaya kuthi angenzela lonke into ekhuluma ngayo. I wish ngaya kuthi. Kunenyanga zikhona. Inyanga enkulu yala eNingizimu Afrika. Inyanga enkulu. Engeke izikhohle ngisho even in thousands years ezizayo. Inyanga enkulu bekuyinyanga enkulu yasemampondweni. Inyanga enkulu yasemampondweni. Ebiyaziwa ngisho na uShembe. Inyanga enkulu yasemampondweni. Ebiyaziwa ngisho na uLikhanyana. Le nyanga enkulu yasemampondweni bekukhotho sithunza. Igama layo khotho sithunza. Inyanga enkulu yasemampondweni ngeleyo ke. Ebikathi phethe umuthi ostrong ukusiza abantu. Saba nenyanga enkulu futhi esibili. Inyanga enkulu yesibili athi sinayo besinososobala. Ngizokambatha. Ibiphethe umuthi osisabekayo ingozi kakhulu. Saba nomama, umama lo yena bekumprofeti. Lo mama lo amzumbala because bekumprofeti yena, but bekumprofeti ohamba kule line yethu umkhuluthi. Ephethe lezi siphethe umSamaria. Yizo inyanga lezi ezinkulu ezazi khona mhlambe ngemhlaba mandulo. Bonke abantu ogogo bethu omkhulu bethu ofish babephila nalabo bantu labo bahluleka ukuya kuye 90% yabo. 10% leyo yakubona iyakwazi ukunamhlanje iphile right. But omkhulu bethu ogogo bethu zange baya kulezi nyanga lezi umningi bethu azange bayithola lento. Manje ngiyothi nami masengekho emhlabeni kube nabantu abathi kwakuthiwa wayekhona uthi mina akukho la ngazi wakho eSouth Africa akukho wayekhona uthi kodwa awuzange wafuna ukuzozama ukubona ukuthi lo nkulunkulu mina engimphethe unkulunkulu njani. Mina unkulunkulu engimphethe angifuni ukutshela manga uyalapha uyavula kodwa kakhulukazi uthanda ukuthi uze for into yemali inhlanhla ukuphakanyiswa lo nkulunkulu uzokwenzela imali. But if you enjoy, I still repeat, if you enjoy ukuphila impilo kusogola ungahlala ekhaya ndababa ungahlala ekhaya usaba ukuza kuthi usaba ukuthi uyodliwa imali engange 5,000 rand nje ukusho njalo ukuthi usaba ukudliwa usaba ukudliwa but awisabi inhlupheko. Don't you fear poverty? Don't you fear ukudinga imoto? Kuyimanje imoto ihleli ayikho ku-insurance ayisavisa le moto yakho. Thengisa le moto woza kumkhuluthi nge5,000 enye imali umuntu wenzani ngayo 5,000 woza kumkhuluthi ngikwenzele something enkulu
ezokwazi ukuthi ishintshe impilo yakho. Utlalelebuka. This is Mkhuloti bakwethu emakhosini mangwana ungamfonela amanamba avela ku screen. Ungakhohlwa ngiyahlola abantu online and physically. 500 rand. Then emva kwalokho wonke umuntu, each and everyone, I mean each and everyone, wonke umuntu othi Mkhuloti ngidinga uhlanga le mali, uphathe imali ngani 5000 rand, ngizokwenzela i-ritual yakho uhlanga le mali, uhambe uphile impilo emnandi. Siyabonga.